Yebo, umntwana kaNkulunkulu kunezinto ekumele akhulume ngazo, kunezinto ekumele a-avoid-e, njengokukhohlakala, nobuqili, nezinto ey'ningi. Akakhulumi ngazo ngoba kumele phela akhulume into ezokwakha nezofundisa abantu ukuze abantu bemfunde kahle uNkulunkulu ophila kulowo muntu. Kodwa-ke we cannot deny ukuthi la minyango abantu abahlezi bekhuluma ngoJesu nabahlezi bekhuluma iqiniso nabakhayo abathandwa. Sometimes when you see umuntu kaNkulunkulu umbona ekhuluma kabi ngendlela engamkhanyisi kahle ukuthi umntwana kaNkulunkulu, kunokuthi umhlebe, umkhulekise. You don't have to approach him or her uyomtshela ukuthi cha umntwana kaNkulunkulu akayiphathi kanje. Pray for that person. Yabo, when you pray for incwadi kaNkulunkulu noma umntwana kaNkulunkulu, lokho kwenza ukuthi uNkulunkulu ajabule. uNkulunkulu ufuna sikhulekisane. Kodwa-ke uNkulunkulu uyajabula yini na uma ngabe sihlebana noma sihleba incwadi yakhe? Ake sibheke uMiriam, uma behleba uMose, wajabula yini uNkulunkulu? Nawe uma uhleba umntwana kaNkulunkulu, khumbula ukuthi uNkulunkulu akajabuli. Ngale nkathi uhleba umntwana kaNkulunkulu, uNkulunkulu usuke bona akafuna nokuthi uNkulunkulu ujabule uma isitha sakho wenzela into ebuhlungu kusona, ngoba nawe uyibizela ini the same thing to go through kusona.